Ingane, yini inkinga yakho? Uyabona Sipha, kanti yini wena? Ukuthi uyangicasula udlala namapopayi udla nama-chips engane, yini inkinga yakho? Awunantombi usho njalo. Nayo-ke le nto okwesibili usho le kanti yini? Ngoba phela oNosihle bakhala kuwena, osinazo kuwena. Kodwa lapha osinazo nkabi yami ngavelazi. Onosihle, osinazo, even noZinhle. Nkabi yami kanti yini? Uthi thina shele phi? Mina bafo mina usho mina umusho lapho. Iy'mfowethu ngibonile usinazo. Shele ingubo yakhe. Hip hips. Njena yabona. Hayi ungahaleli into zami kodwa baba. Cha buka la, mina ingakho ngikutshela ukuthi ukhasa-ke sengikunotisile wena njalo uzaphuma nosinazo. Usinazo yena umthandayo, ukhasa kusinazo. Buka nje buka umsele isithombe manje buka buka. Ngisho imaka Hayi kahle baba kahle hayi. Uqale izinto zakho. Kwesani manje. Cha Hayi. Kodwa nawe-ke. Yini into yenzayo? Wena njalo nje uhlala ufuna ukubuyisa ngami yazi ngomve kuyena ngoba phela umqedi wazo. Awungini. Hayi ngiyohlala phakathi ngedwa ngiyohlala Awuthele intombi phela nawe ushela. Uyaphi? Hawu lo mntu Why do I believe ukuthi uyangithanda oh mina yithuthi amajita namanga oh Why do I believe ukuthi uyangithanda oh mina yithuthi ngilawulwa imizwa oh Uyangichaza ngihlula ukuchaza so I get. If you think zodlala ngawe girl forget. Kumchito grand akukho engeke ngikwenze. Mina ngifuna wena unginike uthando lwangempela. Bengibona wena inhliziyo igcwala izest. Mase nginawe ngiyakhuleka ngiya relax like kwenza sense. I want you for myself. And if you think ngiyadlala I will say it with my chest I am blessed. Lento iqale ngathi we could stay as friends. Kwalandela no realize you the best I never had. Bengazi ngisazokhetha, bengazi ngingakuthemba cause uthando engiphuma kulona lungiphulile sengimess like I don't care about the things that they said. Superstar, I care about the things that I read. I care about uthando, I care about ubwen, I care about your love, ungihloniphe as your man. Uyaphila baba. Ake mancane bo. Singaqala isiqele esingcole kanje ngikhona. Uyaphila kodwa mama. Awu ngaphila nami mkhulu wami angisakwazi. Right. Imali. What do you mean mawuthi Ndlonkulu? Khona noma mncane? Hayi lutho. Ukuthi wena ithemba lami. Wena umuntu engimthanda kakhulu. Ingakho ngithi umhlophe. Ngiyakuzwa mina. Manje angisho sekuphetha kanjani isikole? Vele usuwenza amatiletsheni. Awu, hey. Angisabi naso isikhathi esiningi sokubona wena. Ngiyabona. Ngoba nomsebenzi omningi kakhulu matiletsheni. Sithi sesizoqala ngokubhala. Nanesikhathi esaningi nje sisozula. Ngeke usiphawu sengithatha kancane manje. Kodwa yazi uqinisile. Manje nami ngike ngishiye. Engeke kodwa namhlanje ngizoshela manje. Kusaqhamuka umoya. Sorry. Sorry. Ukhuluma na kancane. Khuluma nami, khuluma nami. Awu kancane. Ngeke ngisimoshe isikhathi sakho ngikucela. Kancane. Alright, khuluma. Ish. Sheshe. Ngizoqalaphi? Ish, bebe. Hey, sangingisa. Cha, buka. Ngiyaphuthuma mina. Buka phela. Ulo. Wey, Bu bengifuna ngiyakubona ngathi hayi. Yazi ngicela ngiphi namba yakho. Namba yami. Ngiphi namba yakho. Wenzani? Nge Yo madoda. Hayi ngeke. Ukushiya kanje. Awu kanjalo nje. Awu Jesu, kanti mina ngoneni kuba? Awu kodwa Nkosi, hayi ngeke. Kodwa ngiyopractice, ngifuna ukufunda ukushela elandelayo ngizoyishela. Ngiyaphila vele. Hayi bo phela Joe, mkhona omunye umfana kade engishela ngathi akabhayisi akabhayisi. Unamanga mngani. Asambe sekene. Asambe asambe. Ungambona ukuthi bhayisa kanjani. Uma-ke ube lana, eyi, angisamazi ukuthi usushonephi. Yazini ngishone ngala, mina ngizoshona ngala. Alright mngani. Ngiyakubona vele mngani. Alright. Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Ish, ish, ish. Okay. Sawubona. Yeah. Uyaphila? Usondela la kancane phela. 2 minutes. Uyaphila? Ngiyaphila. Ukubuza uba igama lami, ayibo lakho. Nosihle. Nosihle. Okay, hayi mina uSabelo. Buka phela bengifuna ukuthi Ukubuza. Njalo uma ukhuluma ngentombazane usho ayigwababa vele. Akulona igwaba kancane 2 minutes. Oh, bengifuna ukuthi umuhle mfethu uyangichaza, ngiyakuthanda. Kodwa mina ngikuthanda. Hawu. Akangitshelanga lo ukuthi ngithini uma uthi awungithandi. Yo, ngicela. Bye-bye. Hawu. Kanjalo nje. Angeke Awukwazi ukukhuluma yo. nomuntu wesifazane, bye-bye. Ngeke mina ngikubayo. Bathini lapho njalo hamba kanjani futhi impilo. Ngabe sibiza ney'ndaba mfethu sengibone lo lova lo ngikhuhluba igama lakho umuntu kasinazo unisinaye mfethu. Mfethu bo ngimfica menozinhle. Zinhle. Kanti le yebo ethi le khuluphele mfethu le eme kahle enhle bo mfethu. Ngiyayikhohlwa igama lakhe ngale mfethu kodwa-ke manje mfethu mese umtshela-ke usinaye ngoba uzophatheka kabuhlungu ukuthi yebo ukuthi niyasixabana nabakho asimtshela ukuthi khona sibasibonile. Hayi phela mese umtshele mina. Hhayi asabe mfethu yabo asabe. Senze njalo. Bayathandana laba bantu noma hayi intombi ithathwe endodeni phezu kwakhe. Sanibona, sanibona. Ngiyaphila. Nazo inkobe yakho. Ungbolele usesancane. Ya, nazo nazo. Sisi wami. Uyaphila? Ngiyaphila. Waze wamuhle man. Ya. Manje masathatha. Ngathi Oh. Sengikhohliwe mancane ngike ngibheke la ukuthi. Kumele ngithini? Oh, hayi ngiyakuzwa. Lento funa siqale ngikwazi. Ngiqale ngiyafaka isibuza mina. Awu. Yazi bosaze kahle nawe futhi uyangikapha. Singazama kamakhelwane, ubona uzozaleka. Usukwini sengigajwe kathathu. Sithi ibhadi lakho ukuze laza uNkulunkulu wakho ngitshela kusisi. Awu dadewethu, kanti usabele woneni kangaka. Akulungile. Hayibo, hayibo. Ah, ma, ngiyakutshela ngempela ma. Namanga. Qondile. Namanga wena. Ngihlezi ngiqamba amanga. Hayi lutho, ngikhuluma iqiniso. Tshela. Uyabheka wena senze ukubona ngathi. Yabo ngabi yazi. Angizokubona. Ma. Ah. Awele. Khuluma siladala. Ha. Uyabheka. Afika ma. Afika na. Ey. Kade ngicela ngisakwazi. Ngizokwazi kanjani ukuthi angibheki? Hayi uthi angikubheki. Awu, abakushintanga nje abafana. Indlela esumuhle ngayo. Uzuzwa yini lo mbuzo kuqala kufanele sengisheleni? Hayi cha, ukuthi nje sengibona indlela omuhle ngayo sithi ngagcina ngalesa sikhathi ngagcina ngaso. Manje ubona ukuthi sekukhona umfana osekhona manje. Cha, angisho ukuthi khona osekhona. Ngithi khona yini oseke wazama ukukhuluma nawe. Ya ukhona Nkosi yami basho ukuthi nje kusayingane. Hawu, ngasho-ke mina kababa. Ngikutshelile kodwa. Athi hayi, indlela osomuhle ngayo manje. Hayi. Kanti nawe sengiyakuthusa hayi. Awu, hey, awungithusi. Like nje, indlela osuyiyona. Hayi. So bhizinganile kulezi nsuku. Hey, engingakusho kahle kahle lona mama ukuthi ngisaprepare ukubhala for ngoba ngithi umatikuletsheni ngisaprepare ukubhala so anginaso isikhathi esiningi sokuba nawe yabo. Akekho omunye okhona. Awu ngimsuku. Uqala bazomhlinza, bamhlinza okwenkomo. Khuza. Ake ngizokubona babe sisama umfena. Ah, ngibona ngiyabonga mama ukuthi uzongibona. Hayi, mhlawumbe ngizokubona maduze ngoba vele ngisazobhala kancane. Okay. Ah, mama yami, mama kade ngicela. Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila nami, sakwazi. Awu, awungasezi mina wena. Yena ngithathani bana? Hayi ngisathanda ukuthi ngisabhizi nje izinto zesikole. Hayi. Usezi kumina, sekuyimina nje uhlezi. Nakho nje ngizile kuwena. Awu kahle kuwena, awu. Hayi ini. Khona yini mhlawumbe omunye osekhona ngaphandle kwakho? Hhayi akekho khona. Hhayi? Hhayi akekho. Hawu ngeke, angikukhona. Kusamele ngibheme ngikhole kahle la kuwena. Hawu right mntamami. Lo suku nje lukuphathe kanjani? Ungiphethe kahle wena. Hhayi, lungiphathe kahle kakhulu ngoba sengize ngaze ngabona nawe nje namhlanje. Alright, hhayi benza ukubona nje. Akuthini. Manje ukuthi siyahamba. Ngizobona kahle. Nami vele ngisafuna ukupractice izinto ey'ncane yabona yazi. Hambe kahle-ke mama yazi. Mwah! Ayi, awu mina kababa. Ah, Mina ngiyayeka nkabi yami. Hayi ngiyayeka. Yini manje, yini manje? Hayi ngiyayeka. Uyekani? Hawu mfethu. Yazi kanti Phela unantombi yini kwenziwa phela uphatheke kabi. Oh cha, kade ngithi ngiyashela nje. Eh osukwini sengigajwe kathathu. Eh? Kathathu. Hayi ngeke, ayikho le yakho. Uqale ninga uqale le ntombazane le othola na kade ngithi ngithatha ama-chance phela na. Wenzani? Intombi yami yabona. Ah, le ngiyaphuma nje manje. Ngijwayela kabi, yenzani? Shela intombi yami. Manje ngase ngishaya. Eh makube vele ngigabhile. Ngishela. Vele ngigabhile. Lento yakho kuba okungakunayo intombi iyangicasula futhi. Cha, buka. Angihlali ngisho imali lapha Awu, nawe phela wasuba personal kanje phela le nto leyo nawe. Futhi ngiyafuna, ngicathu uyabona nawe. Akhuleka kami uyazi mina ngidingeke ukuthi ngifunde ngihlakaniphile sidalwa ngizophasa ngingafundile njalo kuhlale kunjalo wena ungiqedela iy'ntombi ngiyashela uzinki uyagaba Hawu mfethu. kwaba khona esinye isitutu ubheke ngishekana awe bayile lo bhola elihleli Intombi yami nje naleyo. nale nakho uyabona yena ngikhuluma ngayo zonke zakho kanti mina ngishela yini Afethu intombi yami nje naleyo. ngashela lapha unesihle unesihle wangigqapha naye kunaloko bayangihleka Yona nosihle intombi yami. Yazi ngitshela ukuthi ngifike ngithini lapha. Ufike uthini? Hayi bu yazi mangitsheli ifoni yakho Ah, ifoni yami ihambe ngikhwini. habe uyilandeke ke masuyilandile bhale lapha ku Facebook ngisawuzingela. Cha wena ngikhathele wena lamazwi angawahlali. Lapho leyo ungabi nantombi nje. Kodwa fethu namanje Ngijole ka-3 sukwini olulodwa. buka fethu yo kodwa fethu on a serious note thatha usinazo fethu uyeka abanye. Leya ngane yazi yakuthanda. Hayi baba. hayi. Yenza ngake ngahlala nje lapha ya sahleli lapha ya lapha emakhaya siyaxoxela nengane kumnandi very kancane kancane yonke into esikhulumayo uphi usipha kancane kancane uphi usipha unjani usipha udlile usipha yonke into usipha kanti kanti uyakuthanda leya ngane. Mina khona into engingayithandi-ke yakho leyo ukuthi ma unantombi kodwa wena wazi ukuhlala ney'ntombi zami ukhulume yonke into nazo. Awufethu bayangithanda mfethu ayibo iy'ntombi zakho. Uthanda nje iy'ntombi zami thina Ma, uthini baba? Uthi njani? Ayihlalanga kahle yobe yona ayidlishiwe nkabi yami. Ngabe ngididekile. Mfana wami kuzokusiza ukuthi uhambe la ngoba ngikhahle. Hayi, ngakusala. Hamba. Yobheka ishimane. Suka. Yibo. Kanti usipha kuba nentombi kuyamhlanyisa. Yibo, hayibo, angeke lo mjita. Ngeke mina lento ayenzayo iyabheda ngeke. Ha, lento yakhe ukudlala ngamantombazane indaba engathandi intombazane eyodwa. Buka nje thina sinantombi kodwa sinothando kanti kunjani okwethu? Shuthi thina sadalelwa ukufa sisodwa kuyacaca. Kodwa ngiyafa ngeke. Ngeke ngiyafa. Ha. Ubona lento ayenzayo. Hayi mina futhi uzongibona. Ngiyazi vele uyamthanda uSinazo. Uzobona ngifuna ukuyoshela uSinazo. Sengigubhisha ama-lines asile futhi okushela. Ngizomshela kahle uzobona. Uzongiqoma thanda engathandi. Ngithi ufuna ukumqeda ukubona. Awusithanda ngempela. Kodwa ukuba uyangithanda bengenza yini le nto ayenza ngezinhle. Kodwa ke ngiyazi. Sawubona mngani, uright? Ithini impilo? Right. Eh sithanda ney'ndaba ey'ningi. Yazi noma uzokhona yini ukuzimela noma uzomelwe inhliziyo yini. He. Ngitshele ngeminye indaba zithini. Ngibamba umuntu wakho konje ngikhumbuza igama lakhe ngilazi igama lakhe mfethu. Hey yena kusipha. Eme nozinhle. Wamahaka. Wama nalomunye bani usitofuza lo munye omuhle ompofu. Nozinhle. Ucabanga unalani? Angazi mfethu. Awuthi sicabanga ukulekelela bayekwenzeni ukumshaya sikhele sikusize. Ya, myekeni impilo yakhe. Impilo yakhe wona ngiyeke. Ya, impilo yakhe. Oh. Ozangidlala uSpha. Sinazo. Right. Kwenze njani pho wangabukeka u-right? Cha, buka. Ngithi yazi kunento engilibele ngiyicabanga. Ayihlali kahle kumina iyangika. Mfethu, umuhle. Ume kahle. Unothando. Kodwa le mpilo oyiphilayo ayikufanele. Sinazo mfethu. Udeserve umuntu ozokuthanda ngoweqiniso. Usipha nawe uyazi ukuthi akakuthandi. Nayizolo ngenkathi sihleli laphaya ngakutshela, ngikutshelile mfethu. Ngathi usipha akakudizile. Wanganginaka. Kodwa manje ngiserious. Kuyimanje kade kuphuma uZinhle lapha. Emva kwaZinhle bekuphuma ulo bani lesitufuza sakhe uNosihle. Uqale wena. Sinakho mfethu, hayibo, ngiyabuka sengikhohlwa sinazo mfethu. Ngingalibele ngale mfethu. Mina ngikhathele ukulibele ngizibamba mfethu. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda and ngiyahluleka ukuzibamba. Namhlanje ngivele ngathi angigqoke isibindi nje ngivele ngikutshele. Ngicela uneze mina lethu lonezi losiphawu. Ngoba usiphawu udlala ngawo. Mina ngizokunikeza uthando. Ngizokutshengisa ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Uma ngithi uSpha umngane wakho. Ya, bengicabanga nami ukuthi umngane wami. Kodwa akekho umngane ophatha omunye umngane kanje. Akaphathani kahle lo. Awucabangi njengoba ehlula ukuphatha mina as umngane wakhe. Unjani-ke okwakhe izintombi yakhe? Akakufanele. Ngiyakucela neza mina lethu, ngiyacela. Mhlawumbe singayizama le nto yabo. Hawu, ngempela? Ngasho kanjalo cause nami vele bengizokumtshela uSpha. Awe ma, awe ma. Hawu, ngiyabonga bonke abazeli abakhulu. Bakithi abanami banami namhlanje abakithi. Hey. Awu ngiyabonga mama. Oh, usho ukuthi nje manje sengingasho kugcwale ngithi mama la kuwena. Awu ziyakhala kodwa Jesu. Awu bengisacela ungijovele-ke manje. Hayibo. Sinayo. Wenzani ngempela? Lo mfana pho. Ha ha. Awu eish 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 hey nangu mfana. Kwenzakalani la? Sinazo. Kwenzakalani la? Mfethu, Mfethu, wena mfethu. ayikabi Wena, mfethu lalela. Wena mfethu. Lalela, lalela. Mani, wena phansi kwami Mana, Inkosi zama ungiphatha kahle cause wena uyazi ukuthi wenzani. mana sinazo. Mina lo, mina. Mfethu, Uyasebela. mfethu. Ayikabi cha ima this time ke kuwena ozoma nkabi yami. Lalela la. Akuyena umuntu ukuphathwa ukuphathiswa kwesikorobho lo. Uyezwa? Umuntu wesimama udinga ukuphathwa naye, udinga inhlonipho. Lento kade uyenza ngikakukhuza nkabi yami. Ngathi iyakuthanda le ngane. Nawe umuntu ungitshela ukuthi uyamthanda, kodwa ubungamtshengisi uthando. And nami indlela obowenza ngayo ubungatshengisi ukuthi uyamthanda. Bengeke uZinhle engene ephuma lapha kuwena. Bengeke uNosihle engene ephuma lapha kuwena. Kahle kahle nkabi yami. Sengimthathile. Ngizomnikeza-ke lo thando ohluleke ukumnika lona. Mama, Hawu, Sinazo, cela sami. Hawu. Hawu, ha. Uhamba lwe ngimthanda kakhulu. Kunabo bonke pho. Hayi. Ngingazi kufana nokungaboni. Ngaze ngayisola kakhulu. Ngale nto engiyenzayo.